Ngibingelele kubabukeli bonkana emakhaya kuphi nakuphi la bekhona. Ngiyambingelela wonke umuntu othola lesithuba abukele iclip kaDlubheke. Ngingaseze ukuyithula kakhulu, abaningi bayamazi uDlubheke. Ngidabuka lapha endaweni yaseNquthu kwaXabanyawo eQhudini. Njengoba ngizovela namhlanje kunina ababukeli, ngizodlulisa ukungenami kwami kakhulu olongafika emculweni ukusuka ngo-2009 nge-album yami yokuqala yaphuma yayithi Sihloko Siqathe Inquthu. Kwaya lapho kuleyo album la ngangihamba khona noMgqumeni, insizwa ayivutha umlilo ishisa ithi. So njengoba ngizoyiveza namhlanje kunina, ngifisa nazi abantu abaningi banokudideka ukuthi kwenzakalani emculweni, izithini ingqinamba ezikhona emculweni esibhekene nazo. Nizokhumbula bafethu ukuthi mina eminyakeni edlule mhlambe ewu-80 noma ewu-6 edlule ngilinganisele imali lapho, ngiye ngangcweka mina nezinsizwa ezahlukene engabala kuzona umjijelwa, insizwa engcwele nayo leya kakhulu. Abaningi abafethu kwelandimeni mhlambe babesafisa ukucula babengakaculi, kodwa nje ngokunceka naleya nsizwa leya nakhona kwenzeka kumsuka usuka phansi. Omunye umuntu kwangamdide ukuthi lenzakalayo ngoba mina leya nsizwa nizokhumbula ukuthi yakhipha ingoma yayo yayithi 20 years ago, lapha yayithi khona madala kuza lo mdlwane wakho, ethi baba Madlanduna shaya insimbi ebuyele bonke abafundi esikoleni. Lawo magama ayebheke kumina, kungabikho ngasakushilo mina kuleya nsizwa yakangubani. Kodwa futhi lokho akuzange kwaze kwangihlala kabuhlungu ngoba nami ngangumuntu ozethemba emculweni, yize ngisemncane kuleso sikhathi, kodwa ngangizethemba ngoba isiphiwo sami ngangisazi ukuthi sisukaphi siyaphi futhi yini inhloso ukuthi ngibe semculweni. Angimedanga nje ngangena. Leyo nsizwa sincekile kakhulu, akuzange kwaba nankinga. Sahlangana emcimbini sibingelelane senze yonke into, kodwa mase kuba ukuthi masiyituda hayi kuyodela emakhasa. Ngiyayibonga kakhulu leya nsizwa, ingiqinisile nami futhi ngayiqinisa lapha engaqinile khona ngoba nayo enye insizwa ehluluka lapha kuMgqumeni. Kuye kwadlula lapha, kuthe makuza iminyaka iza yo-2013 kwafika leya nsizwa okuthiwa uMthandeni wakaManqele igcoma emisha. Enye insizwa futhi yathi mayifika yabona ukuthi hayi no, insizwa enamandla lapha emculweni mangabe udlalisana nayo uDlubheke. So lokho angizange ngakuthatha mina kwangiphatha kabi ukuthi lo mbhemu uthini kumina. Ngakuthatha nje ukuthi hayi le nsizwa ngoba iyangivikisa ukuthi nami ngiyivikise futhi. Kwamnandi sahlangana emcimbini kwaxoxa kwenziwa yonke into. Namanje futhi leyo nsizwa siyaphila nayo ngoba kumanje lukhulu liyeza lihlomile izulu ukuthi liyona ngengake ngiyasola kodwa umhla ka-24 angisho okuningi kulokho. So kuyangixaka lokho kwenzeka manje. Onjani lo mculi omuthi manginyatheleke yena engaqali futhi ukunyathela ihlale enyathelwa mase kuphakama lonke izwe. Nani bathanda bomculo kaMaskanda yena ibuke lento ukuthi yini lenza ukuthi uDlubheke kukhande zonke ibaya nezibaya amagoqo nezimfundo yonke lento ukuthi kuzanye ukuvalela uDlubheke emcimbini. Kukhona abakubukayo ukuthi once ngavelela obani ngoba ngivele nje abantu bengazi khona ngigqitshwa kunjalo. Kodwa nomgogo abangigqikayo nikhomba ukuthi ugcwele kule ndlela phezulu. Ibukeni-ke lento le ukuthi yini lenza ukuthi ngihlaselwe mina umuntu ongumculi, ungumculi behlangane ndawonye bakhe isicaca. Kukhona ukushaya amanzi la, bahleli bemcimbi. Akukho lapho uyothola khona uDlubheke kulwabantu mangabe kuperforma yena. Mina ngumuntu amahlaya, ngumuntu onenkani ngizomeni zami zomculo. Ngiyophoxeka nje mase ngibona performance ayiboneke ucabanga ukuthi ngiyona mangabe uyibona la ngicula khona, uyabona. So kodwa ngiyacela lo nyaka ngoba uqala nje angifisi nodwa umhlelo omcimbi ethi akanazo izinamba zami, ngizoshiya ngiyibekile namhlanje la. Bafethu engingakusho noma engakudalula ihawudala laba khona emculweni njengoba ngilinganisa ukuthi nje uMthandeni sibhulane kwashona ilanga naye, umjijelwa sinqamlane kwashona ilanga naye ngendaba yengoma nje. Lesifika thina emcimbini ungaboni nxushunxushu kusuka umcimbi uqala uze uyogoqa, kodwa ngoba kuthe manje sekugcobeka lo okuyena oqhatha abantu nokuyena wenxushunxushu eziyi-corruption esho ukuthi kufuna abantu begcina belile
bephakamiselana ikhali uyedwa umuntu bahle bemcimbi bhekana umuntu onenkinga ngeke thina sisuke kukudala mina ngenza 10 years ngisemculweni kulonyaka ngeke suke ngizozwa ngomuntu ojoyina umculo manje ihawu into endala leyo namanje futhi ngiyashaya lensizwe engibhekene nayo ngiyayitshela kufuna itshela abantu ukuthi iyangisaba before ngiyeke ukubambisana emculweni sibambisana namhlanje sikhona zona jabulile ikhona legqokana futhi esana not ihawu into engeke size siye sibadala thina sikhona emculweni sifike futhi ngifike mina emculweni kunezinsizwa oThozani la ngobhengimuzi Thulo omgqumeni omtshengiseni lishayo ihawu kuba khona imicimbi kungenzakala ilutho namanje futhi ngiyakusho lokho umculo kaMaskandi masingavumela abantu abangazi ngomculo kaMaskandi bezongena indaba kaMaskandi bacule nane banobulungiswa ibhekeni lethu ukuthi sithatha isisakuphi akufanele sigcine manje sifana nabaculi bekwaito vele kanye kulonyaka indaba yakhe iphelile kulonyaka udume kulonyaka nje kwaphela akusophinde kukhulunywe ngawo thina kuMaskandi siyayihlala iminyaka yo20 lo sinegama nje eliphezulu ngaso sonke isikhathi okunye futhi okungiphatha kabi kakhulu lo mfana uhambe ngikhuluma kabi kubahleli bemcimbi ethi angizwani nobaba ngaphuma ecompanyini saxabana nobaba wasekhaya ngihlali into engekho yonke leyo uyaxova nje ngoba nimbona namanje xofa mina ubaba ngihlala naye ekhaya kunomsebenzi kwenziwani ngiyolobola ngenzani ngisibambisene siyasizana kuyona yonke indawo ishintana nekhaya kodwa lo mfana uthatha amafoni wakhe ehlangana nabahleli bemcimbi mase bemfonile beliba nomcimbi ezobuza igama lami ukuthi uzobheka ukhona la izinto lezi egcina sebuya nani nabantu bemcimbi mase ngibuza ukuthi bafethu ngoba ngiyumculi nami kungani ngekho igama lami lingekho ngumculi ophezulu kakhulu kubacula abakhona futhi ongambeka ku number 1 mawuthanda wambeka ku number 2 mawuthanda wambeka ku number 3 kodwa lapho nje angiyimuva ngiyiphambili kodwa ngilapho kuleyo position le kuphinde kuzona mangizoba nemicimbi eyothi mina icela ngingaqashwa so ngiyawophelile ngingashaya ingoma edume nezwe lonke kudla ubheka iCD hlosi kwaZonke imbuka ingoma eku track 3 ebithi impi yamatekisi leya ngoma akekho umuntu ongayazi namanje impi yamatekisi Bheke ukhamba nginombolo 100 ke iMasinga Road impi yamatekisi ngifuna ukuzwa kabanzi ngale ngoma futhi le ngoma le ngiyakutshela kumanje emarenke ngoba sishiye sifakile nje izitoli izolo lithi eGoli laba khona kudlala le ngoma insizwa mawusitshela idlala le ngoma le ngoma inomlayezo iphinde futhi masisendlini emvalelweni ezintweni zamacece le ngoma idlisi kakhulu iyagida kanga ube ngoba ngingalinganisa nje mhlambe obaba ngicula ngabo la nobhuti abantu asebeyalimalile izimpi zamatekisi ezenzeka ngokwehlukana emzileni ehlukene njengoba kade sibona koSoweto kunje esingakuthandi kakhulu oba le business yabantu abamnyama siyafisa ube sebenza ukuhloniphana kungabikho ukuchayiza kwekhali phezulu indizele emoyeni siyafisa behloniphana kakhulu oba iningi iphefumulo sisilimalele njengoba sisemnambini kubuhlungu kulabafowethu abalinyalelwe izihlobo zabo odade babo obhuti babo ngempi yamatekisi nje iyonke namhlanje ngiyafisa obhuti nezakhamuzi neziphathimandla zemizila yamatekisi siyacela behlise udlame lebhizinisi ingeyabantu abamnyama bafowethu liningi igazi sekuchithele embonini zamatekisi sizolelelana nabaphathi bahulumeni neziphathimandla zonke kahulumeni ukuthi sikhuze udlame emzileni yamatekisi ngizodlalela ingoma impi yamatekisi akazi kodwa labafethu omthobisi bebhale ngayo leyo ngoma leyo ngizokubalula impela ngoba abafethu abavele kakhulu umthobisi okulenkohlakalo akayenza kahlangana nabaculi abathi ukuthi ecindezela abanye abaculi okungasinamisi kakhulu lokho ngoba masingathatha isinqumo sokuthi kubantu abathanda thina siyacela ningabe nisakuthenga iphepha ilanga lokho kungalimaza kakhulu ikhampani yephepha ilanga ukuthi kunemali engasangeni ngenxa yentatheli ingenzi kahle emsebenzini lokho kusiphatha kabi kakhulu siyacela abayiphathimandla zephepha ilanga bemlungiselwe yamfanazana umthobisi ngoba ukusuka la sizogcina sithatha ngenye indlela lo msebenzi lesinamalungelo kodwa umsebenzi wethu ababhali kahle masenze kahle thina
mangabe thina sikukhona sikwenzile okurongo njengami nje mina siphila ngaphansi kwamaphutha siyabantu emhlabeni akekho umuntu ongenalo iphutha kodwa kwaze wabona bebhale kabi ngokhuzana ngaso sonke isikhathi wenze kabi wenze kahle uzothola sebeke ku front page ungasuthi ubekela ukuthi ubeke wenzani kuphi engizolinganisa nje kompucuzeko lapha yimina ngaqoqa lo yamcimbi ngabuyisa wayiwo ubona ukuthi kungashiswa stage lapha kushiswa amatende kushiswa yonke into kodwa lapha kuzange kwaze kwabhala ngilo front page ukuthi ubheke ubuyise ilokhu njani ulife bathi usesabantu sebedilile ukuthi abasawufuna akubhalanga lutho kwagijima kwabhala nokhuzana phambili emaphepheni ekubeni ngekho lo mncane akalwenzile izona izinto engasiphethe kahle lezo